ubaba umongameli nomama umongameli, ngibingelele ubaba umsizi mongameli nomama umongameli, ngibingelele i-office lonke likababa umongameli, ngibingelele umama usihlalo, ngibingelele ubaba, ngibingelele omama, ngibingelele abafundisi bonke, nomama befundisi, abavangeli nomama abavangeli, abashumayeli omama abashumayeli, insizwa intombi, abancane Sunday school ngiyanibingelela egameni likaJesu. Ngicela sifunde Luka 23 verse 34. Luka 33 verse 34. Yes. Kepha uJesu wathi, baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo, babelanisa ingubo zakhe benzelana inkatho. La bazalwane sisezwini lokuqala kaJesu elenzeke esiphambanweni. La uJesu ethi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Lithi izwi lenkosi babelana ingubo zabo, ingubo zakhe. Haleluya. Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Kusho uJesu selenge esiphambanweni, basekonakele esiphambanweni, basekonakele esiphambanweni. Kunomsebenzi owenziwa uJesu ngaphambi kokuba ayolenge esiphambanweni, akhiphela ilizwi lokuthi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Sibona uJesu uma yehle ezulwini afika emhlabeni, udide wonke umuntu, wadida ngisho uSathane embona uJesu esewumuntu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abe umuntu. Haleluya. Kwadideka umhlaba wonke esefikile uJesu, kwadingakala ezulwini uma sekumengezele kwafunwa ukuthi ubani ozokwehla ayolanda umuntu. Kuthiwa kwaphekwa yonke indawo, kwaphekwa phansi kwamathuna, kwaphekwa kuyo yonke indawo, akutholakalanga muntu ngoba wayengekho owayengakwazi ukuvula le ncwadi. Kodwa kwadingakala umuntu owazi ukudalwa komuntu ukuthi wadalwa kanjani ensimini yaseYedeni. uJesu kuphela owayekhona esikhathi kudala umuntu, uJesu kuphela owayekhona. uNkulunkulu enza umuntu wayekhona. Umuntu edalwa kwafunakala kwehle yena owayekhona azolanda umuntu, ebhethe umuntu ukuze umuntu abuyele kuNkulunkulu. Wadideka uSathane ukuthi lento yenzeka kanjani. Ufika uJesu eqala umsebenzi wokuba azofeza ukulanda umuntu ngoba wayiqonda ukuthi umuntu udalwe kanjani. Haleluya. Ithi izwi lenkosi uma uJesu efika, isigameko sokuqala uSathane engena kuJuda, akabonga uJesu obengomunye wabafundi bakhe, engena kuye ukuba phume labadla khona. Akabonga uJesu, haleluya, ukuze ayodayisa uJesu. Waphuma edlweni senkosi wayolanda amabutho okumkhaphela. Haleluya. Sizwa uma uJuda esephumile, uJesu ethatha abafundi bakhe ekungena entabeni eyokhuleka. Haleluya. Lithi uma ekhuleka nabafundi bakhe bese entabeni bethandaza, kwehlika isigameko. Uma abafundi bakhe bafika belele, wabuyela kubona ngokwesibili wathi, vukani ningabe nisalala ngoba isitha sesifikile. Akabonga uJesu. Haleluya. Uma befika
kulelizwe ethi baba bathethelele uma befika kuye sebehamba noJuda kuthiwa bathi sifuna uJesu wathi uJesu yini uthe uJesu wethini bashayela phansi bonke bawa phansi bengazi ukuthi ubani baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo abazi ukuthi ubani lo abakhuluma naye nabaphekene naye. Haleluya, akabonga uJesu sizwe isigameko sesibili. Uma besondela bethi bazombamba uPetro udonsa inkemba ushaya elinye lamabutho uligenga indlebe uJesu eyithatha indlebe uyayibuyisela ababoni ukuthi ubani lo basemnyama emahlweni abamgodi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Lithi bambamba bahamba naye bamfake enkantolo befuna igala langatholakala bamkhipha bamfaka igala langatholakala. Akabonga uJesu uyinkosi yentethelelo ukhuluma izwi lokuthethelela uthi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo bamusa kuPilato. uPilato akangaliboni igala bamusa kuHerodi. Haleluya, wangena inkantolo ezisithupha ngobusuku obuyi-1 ethetha amagala kufunakala igala kuye. Akabonga uJesu uHerodi noPilato babengangenelani kodwa ngosuku lukaJesu kwaxhumana uHerodi noPilato kwakuyinkosi yentethelelo kwadinga babuyisane ngaphambi kokuthi baba bathethelele kwabuyisana uHerodi noPilato kwababeka endaweni ukuthi usefikile omthethelelayo nothethelela isono nobeka inkonzo yokuthethelela. Moya wengcwele ngegama likaJesu. Haleluya, wakheza izandla uPilato wathi icala ngiliboni kwangeke kulunge uJesu alenge esiphambanweni. Haleluya, enecala kwafunakala icala lingabi khona wamnikela uPilato wamnikela emaviyweni ambamba katawazi ukuthi abamba bani baba bathethelele baba bakwazi abakwenzayo bahamba naye bamshaya bamenza yonke into bamshaya ngayo yonke indlela benza konke abakuthandayo kuye. Wayeselimele wayengasaphekeki waseyinto yonke esiphambanweni. Haleluya, uJesu ke la ubheka uyise uyambheka uyambona uyise ukuthi isimo kuso ayisakwazi ukuqhubeka lento kwathi ukuthi uJesu uyibona intapho ukuthi izophasa wakhiphiswi wathi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo abangazi ukuthi ngubani. Haleluya, lithi izwi lenkosi uma uJesu ekhiphiswi ethi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo akabonga uNkulunkulu wethu bangcwele. Haleluya, abakwazi abakwenzayo ngoba babengaqondi ukuthi lo abambethelayo uyinkosi yamakhosi ngoba wayibethe embethe thina ngesikhathi bemshaya ngebhikili bemshaya enyaweni bemshaya esandleni babethi bayaqetha kodwa kwakubethelwa thina naye nomzimba wakhe esiphambanweni. Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Ithi babelana ingubo zakhe omunye babelana ngengubo zakhe benza ukatho ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi leti ithathwe omunye babelana amafa kodwa yena benomdingi elenge esiphambanweni kodwa baba bafa
kodwa umnikazi wamafa bengumthandi. Alibonge igama likaJesu. Kuthiwa babambe ingubo zakhe, kuthiwa babelana ngazo, benza unkatho. Kanti bathathe ingubo nje bashiya umnikazi wengubo, bashiya uJesu oyingubo yokwephatha, omphathisa ibandla. Bamshiya bengamtholanga, bebambe into zakhe, kodwa yena bengamfumananga. Baba bathethelele abakwazi abakwenzayo, baba bathethelele abakwazi abakwenzayo, baba bathethelele abakwazi abakwenzayo, baba bathethelele. Nansi tethelelo, nansi tethelelo, nansi tethelelo. Yasho wasiphambanweni ukuthi nawe tethelele. Baba Mongameli, ngiyabingelela baba noma egameni likaJesu, ngibingelela nobaba umsizi kanjalo benoma egameni likaJesu, ngibingelela ioffice lakho lonke baba egameni likaJesu, babefundisa abavangeli, abashumayeli, ibandla lonke likaNkulunkulu eliphakathi kwethu. Alibonge igama lenkosi. Ngibingelele noza kwethu khona la eduze kwami. Siyafunda bazalwane incwadi kaLuke chapter 23, sizofunda nje amavesi amabili, uverse 42 no verse 43. Siyafunda bazalwane. Yebo baba. Sasa sithi Jesu ngikhumbule nxa usufika embusweni wakho. Yeah. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Yeah. Sicela uphinde baba leli lokugcina. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise. Sicela ungikhulekele baba. Liphilile izwi lakho. Yebo Jesu. Linamandla uNkulunkulu wethu. Yilo leli Kristu Jesu. Ligcobe kakhulu ngamandla kaMoya oNgcwele. Sisho umkhonto wakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Isikhathi bazalwane sithi uJesu sesesiphambanweni. Isikhathi sithi uJesu seyalenga esiphambanweni. Kodwa izwi lisivezela ukuthi akusona sodwa isiphambano esasimileyo. Sithi kunezinye ezaziphaselesi sika Jesu. Kuthiwa nakhona kwakunemizimba eyayinamathelisiwe njengoba nalesi sinoJesu kunomzimba onamatheliswe kuso. Thiwa imizimba yezelelesi, kukhona sikakwesokhohlo kanjalo kukhona nesikakwesokunene. Kuthiwa bobathathu labantu phambi kwabo kwase bebhekene nokufa ukuthi umphefumulo usizohlukana nenyama. Bobathathu babebhekene nento efanayo. Kodwa kuthiwa ukuza kwalokufa kunabantu bobathathu akufani. Lezelelese imbili kuthiwa zona ukufa nokulenga kwaze siphambanweni kuze ngenxa yokuthi umthetho wamaRoma wathi uma bafaka icala wabathola benecala basebelengiswa. Kodwa kuthiwa lesi sinoJesu ukufa kwaso akufikanga ngenxa yecala. Uzamile umthetho, wamfuna emaqaleni wangamthola. Kwathiwa kanti lokufa bhekana nako kuze ngenxa yani. Kwahluka kona kunalaba abanye. Uma kubuyela emuva kwatholakala ukuthi uJesu kwakhe ukuza ekufeni kuhambisana naleyo ndaba ukuthi umuntu weqa umthetho owawubekwe uNkulunkulu. Wathi ngosuku oyakudla ngalo kulo muthi uyakufa nokufa. Ukufa kaJesu abhekene nako akuzi ngenxa yecala lomthetho wamaRoma, kodwa kuza ngenxa yokweqiwa komyalo kaNkulunkulu. Now isithi indaba asiyekeni leyo kufa esesibhekene nawe madoda amabili. Asiyeke leyo kufa esesibhekene nayo.
ake sikhuluma indaba yokuthi nasi isiphaphane esiphakathi useyaleko imfana useyaleko ngumsindisi useyaleko zosusikala useyaleko zofa nokufa kokuqala useyaleko zolwa elole ukuthi bonke bekumthetho bangabe besafunya nobe necala wemadoda amabili ake sixoxe indaba umphefumulo ungakahlukani nenyama sike sibone nje ukuthi mhlawumbe kukhona nokusangenzeka kwathiwa ke nifakaze nasi isiphambano akufakaze silele sokuqala kwathiwa saqala sakhiphiswa sathi uma sithi siyakhuluma thoko vele kwaphumisa lokuhlambalaza sesibhekene nabo ukufa kodwa olimi lwaso kwatholakala kuphuma ihlazo ithi awusiye yini wena kanguKristu uma kukuthi uyena zisindise phela nawe uphinde usindise nathi kwabonakala ukuthi noma ukufa sekuphambi kwakhe Jesus noma sezohlukana nokufa kodwa kunento engasuki kuyo akafuni ukuphetha yasabona makhono selele sizokuqala noma sesibhekene nokufa asifunanga ukuphetha athiwa indaba yabantu abafana nawe ayikho nje into esingayikhuluma nabo ake sikuyeke wena fakaza selele sesibili nangu umsindisi uphakathi kwenu uzohlukanisa manje uphakathi kwenu umsindisi uzothetha indaba masiqale silele sesibili siyakhuluma sakhuzo ngane sathi ayithula awuboni yini safeza into yokuqala awazi yini ukuthi lo esibethelwe naye number 1 yena kanaqala sasiphinda sazothi indaba yesibili sathi lalela mina nawe kusifanele ukuba la ngoba thina sibe nekala la sichayitha kodwa lo yena kanaqala sathi zothi indaba yokugcina sathi baba sasesikhuluma noJesu isiphambano sesiphambanweni elalele sanqusi sathi umusa ungene embusweni wakho uze nje nami ungikhuphuke usungena nje embusweni uze nami ungikhuphuke yathula imvana yazwakala ngathi yanyakaza awusabona makhono yathi abanje abavuma icala labo ngomaso abanje abavuma icala labo bengaphekile umakhelwane yathi abanje abavuma icala labo bangabi nako benzelela athi lalela usuka namhlanje angisezolinda awusabona makhono kusuka namhlanje yathi angisezolinda kusuka namhlanje angisezolinda uma kusuka nje la awusanibona uma kusuka nje la ngiyakuthembisa abanjengawe abaneva ngenokuphenduka abaneva ngenokudela impilo yabo uma ngisuka la ngizoba nabo eparadise ngizoba nawe eparadise uma ngisuka la akusezolinda ngizoba nawe eparadise yabethe lwakhona imfana gathito laphala nikhazi layo yabethe lwakhona imfana
nomsizi wakhe obaba befundisa abavangeli abashumayeli ibandla lokela Kristu Jesu yalibingelela. John 19 verse 26. Siyafunda bazalwane verse 26. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Ngiyabonga baba. Kunendaba esiyibona la yenzeka esiphambanweni. Yonke into eyenzeka esiphambanweni iwukuzobuyiselwa kwezinto ezalahleka ensimini yase-Edeni. Alibonge igama lika Jesu. Okokuqala nje uJesu before anyukele esiphambanweni, iBhayibheli lithi waqala ensimini yaseGethsemane wakhuleka kwaze kwaphuma igazi kuyena, ngoba indaba e-Edeni yonakala ensimini ngokuthi kuwe isidalwa segazi. Yingakho uJesu kwafanele ukuthi ensimini yaseGethsemane akhuleke ngoba kusolungiswa umonakalo owonakala egameni lithi Adam, okwakusho isidalwa segazi. Number 2, uJesu lenge esiphambanweni lithi iBhayibheli kwafanele ukuthi akalenge phakathi nendawo kuyiselelesi ngapha nangapha ngoba wayesolungisa umonakalo owonakala phakathi nensimo. And uJesu melenge esiphambanweni lithi iBhayibheli bamhlubula ingubo zakhe wahamba sewanqundu ngoba ngesikhathi uAdam ewa wabona sehambase. Wonke umsebenzi wenzeka eEdeni owakusobuyisela kwezinto ezonakala kusana. iBhayibheli lithi uJesu uAdam eseqeda kudla isono umhlaba waveza ameva. Kwafanele ukuthi uJesu akathola umchele wameva ekhanda because ameva yisho isiqalekiso ezozathi isiqalekiso sabantu ukuze abantu babe yisibusiso sakhe. Alibonge igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli masilifunde simbheke uJesu asesiphambanweni. Wafaka umchele wameva ekhanda lakhe. Kwaphuma igazi elaphuma ekhanda elalisho ukuhlanzwa kwengqondo nemicabango yonke yomuntu. Kwaphuma igazi ezandleni zakhe elisho ukuhlanzwa kwemisebenzi yonke yomuntu. Kwaphuma igazi enyaweni zakhe elisho ukuhlanzwa kwenkambo yomuntu. But kunelinye igazi elaphuma ngesikhathi ebethelwe nenxeba elisemhlane encike ngeplange lehla igazi leyoshaya emhlabathini. Kwafanele liyofika emhlabathini yingoba siyakhumbula ngelinye ilanga kwaba letho wesifazane obanjwe phinga wathi uJesu ongenasono aqale namshaye wangababheka wabhala emhlabathini. Asazi wayibhalani kodwa sithi uJeremiah ethi bonke abachazuka kunye ngiyabhala amagama bothulini. Number 2, into eyenzeka lapha eEdeni kwathi umhlaba usuqalekisiwe ngoba udlela kungafanele kudle khona. Therefore kufanele ukuthi igazi lehle liyoshaya emhlabathini kusolungisa umonakalo. iBhayibheli lithi ngesikhathi uJesu elenga wabethelwe entabeni yekhanda. Alibonge igama lika Jesu. Wayelenga entabeni yekhanda yingoba uthe uNkulunkulu eEdeni inzalo yowesifazane iyokhoboza ikhanda lenyoka. NoJesu melenga kusiyapha walenga entabeni yekhanda. Amen. Le ndaba indaba kuthiwa yekhanda. Kuke kwakhuphuka umFilisti wamaphansi kwale ndaba kanti kuzofika uDavid wamnquma ikhanda laqhitshwa kule ndaba kwasethiwa indaba yekhanda. uJesu walenga khona ezolungisa ukuthi inzalo yesifazane ilokhoboza ikhanda lenyoka. Lithi ivesi esimfundayo uJesu uyalenga esiphambanweni. Ngesikhathi elenga elapha esiphambanweni wathi bethi uyabheka ezansi wambona unina wambona nomfundi wavukwa ukudabuka enhliziyweni yakhe. uJesu bewuNkulunkulu ngokuphelele futhi ewumuntu ngokuphelele. Uma
wathi mama ebheka indodana, one ubezolungisa indaba yasenyameni, two ubezolungisa indaba yasemoyeni. Iyiphi yasenyameni? Ubengeke amshiye unina yedwa, bekufanele amise emntwini ozomphatha kahle njengoba yena sehamba. Ezolungisa indaba yemindeni nokuhlala kahle emndenini, ngoba imindeni ibalulekile kuNkulunkulu, ngoba ibandla ngemindeni. Number two, ezolungisa into yakamoya. Lithi iBhayibheli masilifunda, wathi mama bheka indodana, wathi endodaneni bheka unyoko. Bese lithi iBhayibheli umfundi wathatha unina wamyisa kwakhe. Owesifazane mevele eBhayibhelini uvela emeni ibandla, futhi uthatha ibandla uzoni-introduce kumoya. As long as ibandla lihleli nomoya, uyena ozolithatha aze ayolifikisa ekhaya. Ubethi mama ebheka indodana, nomntwana ebheka unyoko, ngakho ibandla alibheka umoya, nomoya abheka ibandla lize liyofika ekhaya. U-anti wethu, umama, umoderator, u-anti womngame, uMamsome, ingane kaSG. Siyakubingelela anti, mama, umoderator. Bingelela abefundisi bonke. Ngibingelela lonke ithimba isigungu sikababa umongameli. Ngibingelela abazalwane bonke, omama befundisi nabomama bavangeli nabashumayeli, egameni likaJesu. Ngicela umfundi wezwi ungibukele kahle leli verse. Matthew 27 verse 46. Ungaphuthumi, khona igama elingase lishelele, lingashoki ngendlela okufanele ukuthi lishoko ngayo. Ungishiye mawufika kulelo gama aphelisise, ngoba indaba yami yiyo leyo. Ngicela umfundele umfundi wami. Verse 46. Yes. Kepha ngehora lesishiyagalolunye Jesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabachthani, okungukuthi Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Wonderful. Ophasa, ngicela umthandazele mfundisi wami Msimela, cela umthandazele baba. UJehova igama Jesus. Sakatala Masaya, Tafakatala Masaya, Shakaipotala Masaya. Silalele Nkosi khuluma nathi emini namhlanje. Gcwalisa umkhonto wakho in Jesus name. Amen. Bazalwane la amavesi amabili anamagama athi uJesu wamemeza
ngezwi elikhulu lapha kwelami nevesi lokugcina lamagama ayavela omabili ethi wamemeza. Jesus isikhulumo sokuqala siveza intethelelo kaJesu kungaqelanga muntu ukuthethelelwa. Isikhulumo sesibili siveza uJesu eyifeza eyenza lenkonzo yokuthethelela athi namhla ngizoba nawe paradise. Esesithathu isikhulumi siveza ifamily kwakhiwa umndeni ngoba uJesu usezulwini. Indaba zemndeni akasakwazi ukuyingena noma eyi-firstborn kumama wakhe, kodwa ngeke sakwazi ukuba indodana kumama uyishiya nomfundi amthandayo Jesus. Kwelesine uJesu simuzwa memeza, elesilungu lithi he cried and shout unto his father, my father, my father, why did you forsake me? He never forsake, but he forsaken. Yini leli verse lithi umshiyeleni na ningasho ukuthi umshiyelani ngesikhathi ethandaza iy'thukuthukhu ziphuma zisesiphenduka igazi. Kungalesi sikhathi lapho khona izono zethu, izono zehlabathi, izono zezwe lonke zakhona zangunga umzimba wakhe, zemphosa umzimba wakhe ngesikhathi esekhwela izono esendabeni ethandaza belele abanye abafundi bakhe. uNkulunkulu wamshiya ngoba eseyigcolile izono, engcoliswa izono zethu nathi singakazalwa. Glory to Jesus. Ingakethi my father, why did you forsake me? Uzeza siphambanweni, uzehambe wakudla kwahlulwa naye endaweni eyiningi, wasithwala nesiphambano wayithwalela. Wafika uJoseph waseArimathea bamnika isiphambano sikaJesu wamthwalela. Glory to Jesus. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi. Glory to Jesus. Usiyakhala sesiphambanweni. Hawu baba ungishiyeleni na. Izwi lenkosi lithi kwaba mnyama kusukela eaweni lesithupha 60 hour kwaze kwaba yi-hour lesishiyagalolunye 9th hour, kusukela ngo-12 emini kwaze kwawushaya u-3 ntambama kwaba mnyama ezweni. Glory to Jesus. Hallelujah. Umemeza nje ngezwi elikhulu uyakuzwa ukushiywa. Uma umuntu eshiwe uNkulunkulu uyezwa. Nomzalwane uma eshiwe uNkulunkulu uyezwa. Uma esehamba yedwa uyezwa. Uma engasekho uNkulunkulu uyezwa. Uma amandla kaNkulunkulu esukile kuwe uyezwa. Baba ungishiyeleni na. Sadabuka nesenqo sethembeni, sidabuka ukusuka phezulu ukuya phansi. Asiqali phansi ukuya phezulu, kodwa siqala phezulu siya phansi. Male kwesenqo kunendawo engcwele lapho besingakwazi ukuyingenela khona thina, ebesingenelwa abapristi, kodwa namhlanje sesiyangena ngegazi lakhe. Sesiyangena, siyakwazi ukuhamba, siyahamba endaweni engcwele, sinikeze uNkulunkulu wethu udumo. Baba ungishiyeleni na. Yes, we
omama bonke nebandla lonke siyabingelela egameni elihle lenkosi uJesu. Ngiyacela baba ungifundele uJohn chapter 19 verse 28. Verse 28. Yes. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. La sifunda khona abazalwane lithi iBhayibheli emva kwalokho ekwazi ukuthi umbhalo usugcwalisekile. Alibonge igama lenkosi. Wayesethi ngomile. Ekwazi ngoba uma ehla abazalwane ezulwini wafike efumbethe ngezandla ephethe intando kaNkulunkulu. Kwakunezinto uJesu ehlanaze ezulwini ezoyigcwalisa emhlabeni. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli udabula amazulu wehlela phezu kwentombi uMaria. Wafike wayohlala esibelethweni singcwele. Wakufanele ukuthi ahlale esibelethweni singcwele ngoba naye wayengcwele futhi eze ngemishini engcwele. Haleluya. Lithi iBhayibheli wazalwa intombi uMaria, wakhula njengabafana bonke, wakhule umfana. Kodwa kuthe ma isikhathi sesigcwele uNkulunkulu wambonakalisa ukuthi noma uJesu elimaziyo kodwa uyindodana yami, ukhona umsebenzi azowenza. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wafundisa ngombuso kaNkulunkulu, wabeka zonke izinto wayibeka ngononina. Kodwa kwasekusala nansi into yinye ukuthi engakakhuphukele ezulwini kufuneka aqala akhuphukele esiphambanweni, ngoba esiphambanweni yilapho kuyogcwaliswa khona intando kaNkulunkulu. Ukuba uJesu akayanga esiphambanweni abantu babengeke basindiswe. Lithi iBhayibheli ngobusuku akhashelwa ngabo uye wakhuphukele ensimini iGetsemane. Wafika khona wathandaza, uthi uyihlandla zabantathu ethandaza. Abuyele emuva kubafundi bakhe athi ukuhlala nabo kancane, aphinde emuva yothandaza. Abuyele kubafundi athi ukuhlala nabo kancane, abuyele emuva yothandaza. Kuthiwa kulomthandazo wayengashintshe iningi, wayebukula ngento eyodwa ethi baba makukuhle kuwe dlulisa lesisitsha phambi kwakho. Nansi indoda yasezulwini yehla imphethe uNkulunkulu, kodwa uma ifika emhlabeni kwadingeka ukuthi ayibhekane nabantu. Sayikhomba le insizwa, sayikhomba ngemkhonto ecijile, sayikhomba ngemkhonto wayibona imkhonto udansi imkhonto imkhomba. Obuyela uNkulunkulu wabhelela uNkulunkulu wathi baba susa isitsha. Bayangikhomba Nkosi yami, susa isitsha. Lithi iBhayibheli ubethandaza, wawuza uNkulunkulu umkhuleko wakhe, kodwa akazange amphendule ngoba naye uNkulunkulu wayesethembele kuyena ukuthi nangu umuntu esengimethembile ukuthi umhlaba uzobuya ngaye. Awumlanda uJesu umhlaba, awulanda ezandleni zikaSathane, uSathane ebhekile ofuna ukuphakathisa, obamba ngezandla ukuthi siphinde emuva, siyagoduka siya la savela khona. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ubethandaza abona uNkulunkulu ukuthi ayikhona ibambene nansi indoda ifuna ukuhlehla. Ithi wayesethumela ingilosi, wafika ingilosi yamthinta amqinisa. Uthema ivuka eqiniswe lengilosi, wavuka esegcwele amandla asezulwini. Alibonge igama lenkosi.
izizwe izomthatha zifike usegcwele amandla asezulwini ngenkathi zithi ukuthi nifuna bani bathi sifuna uJesu wathi nginguye ngenkathi ethi nginguye bazalwane wayephuma ekubeni uJesu kodwa ngene ofisi yoNkulunkulu uMoses mayithunywa uthi uyabuza uthi baba ngiyothi ngithunywa uba uthi uNkulunkulu kuyena uthi nginguye umthumi manje uma inkosi ithi nginguye iyaphuma ekubeni uJesu wathi ubuyele ekubeni uNkulunkulu lithi iBhayibheli mayibuyele ekubeni uNkulunkulu bashayela phansi ngoba akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphile akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphile ufakazi Moses ngeke ulunge Moses okungcono ubona isayidi okungcono ngizokufaka ofantwini ngoba ngeke ukwazi ukungibona uphile akubonge igama lenkosi akubonge igama likaJesu uthi wabuyela ekubeni uJesu zamthatha insizwa zagijima naye inkosi yomsindisi amakhotha u6 ngobusuku obodwa uNkulunkulu uqala kubheka ukuthi konje yini esombethela ngayo befuna isici kodwa madoda lithi iBhayibheli akutholakalanga lutho phela ndoda hayi kulungile into engizonenzela yona ngizomshaya bese ngimnika kuye ngizobona benze njani ngibonge igama lenkosi kuthiwa indoda yashawa imvimbe u39 yalinywa lithi iBhayibheli walinywa nawo mayishawa ke bazalwane akaqala ukushawa njengoba bemshaje kuthiwa ngenkathi engena kula makhothi babemukula nakhona mamathi uyangena bemukule ukukhala impama athi uphenduka ubheka ngapha ukukhala impama anibonge igama lenkosi ufika njena ekushaweni uvele seyiguba sekhathele amandla sephelile yonke into yakhe ayisekho iBhayibheli manje imchaza ngaleso sikhathi lithi wayengamhluka babukele wayemana phana uJesu wazalwa nalomzuzu lona esinibona uJesu wayemana phana ngisho unina wayengasamrecognize esebona ukuthi phela ngiyazi ukuthi umntanami alibonga igama lenkosi kuthiwa uma eqeda lapho wakhuphukela esiphambanweni wasithwala isiphambano wakhuphukela naso mayifika phezulu bamhenga uma ke bemhenga alibonga igama lenkosi wafika kuyena wasekuphelile usho lokubazalwane uthi ngomile nje uyalenga esiphambanweni njoba ethi ngomile nje usho ulenga esiphambanweni kodwa nansi into engiyithandayo awumadoda yabona bazalwane sinemfihlakalo thina yasezulwini kuthe ngenkathelenga i-connection yakhe noNkulunkulu iyaqashuka amen ukhona umzuzu ngenkathelenga esiphambanweni la khona i-connection ne-fellowship yakhe noNkulunkulu ike yathi ukunqamuka ngoba simzwe ekhala alibonga igama lenkosi eyibuyisa inkosi yomsindisi kodwa nansi into engiyithandayo uma selenga bazalwane wabuya kuyena ukuthi njengamanje umbhalo wonke manje usuphelelisiwe wazi ukuthi umbhalo usuphelelisiwe wazi ukuthi manje naba nezona ezinkulu kangakanani sengibawinile ingakho singekho isona ekuthiwa lesasithethelele lefihliwe umuntu ofihla isono bazana uyofaka buhlungu uyofaka uyabona umuntu ofihla iphambeko zakhe uyofaka ngathi ucindezelo ngetshe phansi emanzini lesifuni ngoba yonke into ipheleliswe lapha esiphambanweni ithi iBhayibheli azi ukuthi umbhalo usuphelelisiwe wayesethi ngomini ubonge igama lenkosi wathi I'm thirsty qedile manje indoda amen sesenganginika bona sengiqedile
Ngibonga igama lenkosi. Senanginika noma yini enginika yona sengiqedile. Inkosi omsimosisi. Manje ke bazalwane siholwa inkosi. Efike emhlabeni yafika iphethe ulwazi losezulwini. Yafike yasinika lona. Ayisiyaphumula. Uthi ngomile seqedile. Uthi wabathatha uvinika bamnika wona. Amen. Ewe namandla, ewe namandla, ewe Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. John 19 verse 30. Oh, Kaskala, Jesus. Kwathi kuba uJesu awamukele uvinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Hallelujah. Ngesikhathi yongena eJerusalema lithi kwakukhona ithole agibela kulo olalingazange lathintwa. Babengazi ukuthi uyinkosi, babazi nje ukuthi indodana kaMaria le.
haleluya, wathumela abafundi bakhe ukuba bayolanda ithole. Wayesebayala ukuthi la mabeya emzini othile, mabefika khona bafike basho ukuthi inkosi yalidinga. Akekho wazi ukuthi uJesu inkosi, kwaziwa nje ukuthi le indodana kaMaria. Zazingekho izinto ezayikhomba ukuthi uJesu inkosi. That is why bazalwane kwakufuneka ukuthi makuzoba khona inkosi fanele kube khona abantu abazosubmitha kuyona inkosi. Manje uJesu wayengakabi nalo ibandla elimrepresenta njengenkosi. Mayizongena eJerusalema uzawazi kahle ukuthi iJerusalema ilona elibulala abaprofeti. Ngisho abazali bakhe babengafuna ukuphukela eJerusalema. Ngoba le nkonzo yayibambile kwakungeyona inkonzo yokudlala, yayijulile yayithinta igazi. Le nkonzo bazalwane yayihlala kuJesu yokuthi aphile uNkulunkulu esenyameni, yayingakazi ibonwe kwabanye abantu, yayizwakala ngaye. Naleyo ukuthi uyinkosi babangayazi abantu ukuthi izokwenzeka kanjani, kwakuliwa necebo lokuthi yena uyinkosi. Yangena eJerusalema, yangena ikhwele phekwethole. Lalelani bazalwane, lathi sibhesa bhekani kwezwakala kuthiwa hosana, kushiwa indodana kaMaria noJoseph. Kanti izulu liyaconfirm this is your king, ukuthi akakabonakali kodwa lo uyinkosi yenu. Lithi akuphelelanga lapho, wehlele ethempelini. Mayefika ethempelini wafika kuyadlalwa, praise the Lord. Wafika ethempelini kusitshwana khona, kudayiswa imhlatshelo la, kwenziwa yonke imhlatshelo endlini kaSimakade. Wangena yangena iwu, yangena ephethe kokuphelele, langena igazi elalifuneka, langena igazi eladingeka. Ngoba igazi labapristi laseliphelelwa amandla. Mayengena ethempelini lithi waxosha zonke izinto ezazikhona, ngoba esibolisa ukuthi elakhe igazi seliyasondela. Elakhe igazi seliyasondela. Wazwakala ethi ufeziwe, praise the Lord. Wazwakala ethi ufeziwe, ethi ufeziwe ngoba isekho enye inkonzo eyayingenziwa ukuthatha umuntu abengcwele. UJohane ngakhala uma kungazange atholakala ngavula impawu, ngoba le nkonzo yokuthatha abantu benze babengcwele yayingelula neze. Ngaleskhathi uJohane ethi uyakhala, kuyazwakala izwi lengolosi lithi lalela imvana kaJuda, lalela mntakababa, inqobile ivulile impawu. Ngizothi namhlanje ufeziwe, ufeziwe. Imhlatshelo yegazi ayisenamandla, ufeziwe. Linye igazi elikaJesu wadabuliselwa ngomzimba wakhe. Akazange kulandwa amagazi embuzi, akuzange kulandwa amagazi ey'nkomo, wangena ngomzimba wakhe. Athi uJohane, bhekani nali iwulu elisusa izono. Lalela mntakababa, ufeziwe, ufeziwe, ufeziwe. Ihosha isenamandla, intambo isenamandla, igazi lifeziwe, igazi likaJesu. Wangena kwabakanye abapristi ababengena unyaka nonyaka, wangena ngomzimba wakhe ezophelelisa inkonzo yokuthi namhlanje ifeziwe, ufeziwe. Noma
usekhaya ufezile the blood of the lamb igazi likaJesu namhlanje sivuliwe imba ufezile wake bisi kanda lake wafa wake bisone wake bisi Hallelujah. Egameni likaJesu nemandla akhe ngiyabingelela. Kunesiphithiphithi esikhona. Indodana yomuntu isiyalenga. Isikhuluma izwi ngebe sikhanda. Isikhuluma kancane igebe isikhanda. Ezulwini kuyayaluzwa. Kufuna kuzwakala izwi azolikhuluma ekugcineni. Umuntu mesezohamba emhlabeni imndeni yasondela izolalela ukuthi utheni esehamba uma eselanga esezokhipha amadimoni emkhathini ehlenyuka ethi incwadi siyayazi sifuna ukwazi
ukuthi izogcina ishiye bani wakhuluma 23:46 verse look Verse 46. Jesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, yeah Baba, ezandleni zakho hallelujah yawubeka umoya wami. oh yeah Eseshilo lokho hallelujah wafa. okay nisipha ikhona uNkulunkulu Jesu ufuna umuntu ukuze kutholakale umuntu. Akekho umuntu obakhona kungafanga muntu. Kufanele kube khona umuntu ozofa ukuze kutholakale umuntu. Lithi iBhayibheli kwake kwafundwa ezulwini. Hallelujah. Ingelosi nezidalwa ngenkathi kufunakala umuntu ozokwehla ayolanda umuntu ekoneni. Lithi iBhayibheli akutholakalanga, zonke zashala zazabheka phansi. Lithi kwafundwa ukuthi ubani ozokwehla kwangatholakala muntu. Lithi iBhayibheli kwehlelwa emhlabeni kwafundwa Jesus akutholakala muntu. Lithi iBhayibheli kwabuywa kwase kwangena ngaphansi komhlaba kuyofunakala umuntu osalanda umuntu. Lithi iBhayibheli akutholakalanga muntu. Kwabuyelwa ezulwini. Uma sekubuyelwa ezulwini kubuya nempendulo nokho engashaya emhloleni yokuthi sesibuye ngaphansi komhlaba asimtholi umuntu. Njengoba siyasila sitholanga muntu. Lithi iBhayibheli ehlale ngakwasokunene. Lithi iBhayibheli maqedane wakhumula imungu wayishiya esihlalweni wathi, Baba, uma ufuna ukuthuma umuntu ngikhona, sengilungile ukuthi ngingathumeka ukuze ungife umuntu angabe safa. Lithi iBhayibheli wehla washiya ingubo eyinkosi eyindodana yophila kuze kube phakade. Lithi iBhayibheli wayishiya. Lithi wehla wangena sibelethe senyo kuMaria. Hallelujah. Wahamba uMaria wacabanga ukuthi uyamowuna, kanti wona umuntu ongenawo amajinzwa asemhlabeni, wona umuntu ophatha izinto zaphezulu. Ngenkathi ecabanga ukuthi uyamowuna wagcina semqamba negama, wagcina sekhuluma nemithetho yakhe kuyena, kanti ukhuluma imithetho phezu komuntu ophethe umthetho. Lithi iBhayibheli wafika isikhathi sokuthi akatetwe. Lithi iBhayibheli kwafuna nalapho ukuthi indawo ekahle la ingabekwa khona kwacaca ukuthi akatholanga ndawo, kwaze kwathiwa indawo ikhona kodwa isezansi negceke kusesibayeni akwahlelwe khona. Zophelela insuku wazalwa maqede wakhula kwangathi uzalwe njengey'ngane zonke kanti uzalwe ngendlela ehlukileyo. Kuthiwa qhubeka wakhula umntwana. Uthe besekhulula umntwana yavuka lento kuyena eyokuthi mina ngiyena wala kodwa mina ngingophezulu. Asigijimeni basalwana kwafika isikhathi sokuya entabeni. Besefika entabeni, ufika entabeni uyathandaza. Phela kwase kwaphuma ithukuthuke ngathi esegazi. uJesu into ayenza la eyokuthi angikwazi ukusindisa izwe ngegazi likaMaria, angiliqwengi igazi likaMaria, akuphuma igazi lomuntu kusala igazi lasezulwini. Waliqwenga igazi, laphuma igazi likaMaria, laphuma igazi labantu, wasala negazi lakhe. Wayesethi sengikulungele ukuthi mina ngingayithatha incwadi ebhalwe ngaphandle nangaphakathi yokubuyisa umuntu ekoneni. Lithi iBhayibheli wathi impela sengikulungele. Bamthatha first one, bamthatha bamisa esiphambanweni. Uma befika esiphambanweni
waqala izwi lakhe lokuqala. Izwi lakhe lokuqala wathi bathethelele. Wabona uJesu ukuthi mina angikwazi ukuthethelela ngiliyaziwe. Kunomuntu ongangenzela kangcono lo msebenzi. Futhi umuntu owaziyo umsebenzi engiwuselela uyena owazi ukuthi ngizobenze njani. Ukuthethelela kona kwami kodwa ukuthethelela kuBaba. Haleluya. Wadlula kwaba kwalesibili wathi hey lalela, noma ke ungasayanga emanzini, noma ke senzekalayo, ngizokunikeza i-assurance yokuthi namhlanje ngizoba nawe paradise. Haleluya. Wafika wakhuluma kwesithathu wathi mame, bheka nathi ndodana, wena ndodana nangu nyoko, bheka nangu. Ngenkathi embheka lithi wamthatha kagcine umbheka, kodwa wamthatha wayombeka endaweni la ezokwazi khona ukukhula. Lithi babelesine uJesu uthe uNkulunkulu besebona ukuthi akasayena lo wasemhlaba wasezulwini, washenxa Mntakadube, washenxa kodwa ngisakwazi ukumbuka akehlekanga nje. Into ayiyona manje angiyazi, into ayiyona kakazabe yona. Lithi iBhayibheli uJesu eqala ukumemeza wathi Eloi, wathi Eloi, wathi Eloi, wathi Eloi. Ngenkathi eqala ememeza waze kwanaka uNkulunkulu ukumemeza kudinga mina. Waphenduka uNkulunkulu, waphenduka wabhekela ngakhona. Haleluya, haleluya. Kwehla safika somqinisa. Haleluya. Wathi kwalesi 5 wathi ngomini akakhulumi ngaye, akalambe, akasome. Ukhuluma ngenyama, akakhulumi ngomoya, ukuthi akuneso lento ukuze ingafi, ingaphelelwa amazwi okukhuluma, ingokukhuluma, ingokuthatha incwadi yakho nafanele mayikho. Lithi iBhayibheli kwalesithupha, okwesithupha wathi ayi kufeziwe. Eqeda ukuphuza uvinika wathi konke engizwayo ukuthi emazulwini sekufeziwe. Kwafika kwalesithupha sikhombisa, lithi iBhayibheli wayizwa incwadi emzimbeni wakhe ukuthi hayi nayi kade bangalalwa ngayo amaqala, abasebenzi kade bamangalelwa la, sengibambe ngesandla, sengibambe ngesandla. Lithi iBhayibheli waqala ufuna uBaba, ufuna uBaba. Wathi behlangana amehlo wathi Baba, kwangathi uBaba kathwanga. Waphinda wathi Baba, waphinda wamemeza wathi Baba. Lasondela izulu, lasondela izulu, lasondela izulu. Wamemeza wathi Baba, esandleni, esandleni sengewubeka umoya wami. Lithi wathi endikusho njalo wafa. Kai kikapaina, witapapasafai, wilapasafai, yukapapaina wadaikaisai. Incwadi yamaqala ibuyele ezandleni zikababa uSomandla, akekho sazomangalelwa. Incwadi uyithathile. Siyabonga Baba busisi bandla, usisaneke zakho osokhulume ngaso ntambama, usisana lentaba ezwala amazwi amangalisayo egameni likaJesu. Siyamemezela emkhathini.
siyabonga uswile usizwa njalo siyabonga kuwena ntambama yakaphatha ifasandish masika bakhandish lumo twende endasini zikopokopata ligana madema limamama kade sebethi bahlule sehlulekile sesithatha amanzi nesiwasho salikama Jesus salikama likaJesu salikama siyakhomosha monarda kikapataisaila Ensumani merenyago nengelosis kankulunkulu laphathaitha salvation ilipota kapaya laphathaitha session Jesus Jesu owenza siphambanweni umsebenzi kaJesu ngoba ngabathathuphi wabanjalo Jesus siyafakasa Siyabonga Kristu, siyabonga moya weqiniso, siyabonga baba wethu, ngegama likaJesu, ngegama linamandla, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, asibizeni igama likaJesu, ngegama likaJesu. In the name of Jesus.
Glory to Jesus. Ijima qiniso la ukhona. Qiniso. Yodwa abazibane gijima. Oh Jesus. Waza sikhuleke. Oh Jesus. Yodwa abazibane gijima la ikhona izela ngapha. Jesus. Gijima la ukhona. Jesus. Glory to God. Sasihamba imkhosi ephasini kodwa namhlanje sibe ne divine connection. uNkulunkulu kadela indlela ubuka abantu akuyona umkhosi ojwayele neminye imkhosi efana neminye yezwakala uNkulunkulu uzochawula abazalwane usekukhawuliwe nawe usekubambile ngesandla Jesus. Umkhosi ozokwehlika nabantu bephethe izinto zabo. Hallelujah. Oh Jesus. Khona into ozohamba nayo kuyela naye ekhaya. Hallelujah. Bazalwane sesibhala uche ukhona. Che
ngivila ngenxa yakho wena unginikele indawo noma ngokoveli kodwa bazalwane sidlulisa ukubonga ebuholini besigceme sase Newlands what 37 ngisho kahle ngithi 37 lewot sidlulisa amazwi okubonga kakhulu ukuphatheka kahle ebuholini buka mama ukhansela uMaphumulo usiphathe kahle no nenhlangano ebusayo kule ndawo isiphathe kahle futhi bayasifisela ukuthi sisuke la siyokwakha la ngezasi bayasifisela basibhalela incwadi enhle ethi asambe siyokwakha la ngezasi sidlulisa amazwi okubonga kwabakhona la sizodlulisa sizomfonela kamnandi umamkhansela bazalwane usesibhedlela asamseni imthandazo uNkulunkulu khona uyaphilisa libonge igama lika Jesu sathembe yona leyo nto eyahliswa esiphambanweni awu hayi umoya ingcwele madoda ngalensizwa ukade ujwayele imkhosi akubona umkhosi lo mokonakele la endlini akubona nje umkhosi ongathi umkhosi angina nkingi ukuthi amadimoni athini kodwa izulu vulekile Jesus ukuthi amadimoni athini la ekhona kodwa ngisala nento yodwa noma bangathini kodwa izulu lona bazalwane ngishawa amahloni ngani zami umbona ngimile kunobhali sothatha shizimemezelo kodwa ungani zami thanini baba nganeni zami ngingafikelwe isihambe size sihambe siphethe lutho batabami ngeke ngani zami ngeke batabama ungeke ngingafikelwe isihambi sizongibona umfowethu omdala lo uzongibona uzohlanganisa amehlo yengane ukuthi kodwa uJoseph benoBenjamin benzani naku la inkosi yangibeka khona bhuti omdala hawu ngizweni phela wangathi ngabe niyangizwa la senibeka izinto zakhona sengase ngithumele thathani izinto zakhona sithatheni sibusise ubuyele ekhaya bazalwane akamnandi kahle emzimbeni akahambe nje athola udrink ke wethu bazalwane niyangizwa bathandekayo hayi siyaphana la ekhaya ngiyaphana nje mina ngindoda ephanayo ubona nginjena nje ukupha umuntu ongaphi uhlale njalo awu ake senzeni ngani zami akahambe athi awu nayi drink engiphiwe uBenjamin ngiyalazi kodwa iBhayibheli sengiqedile uBenjamin ukuthi lithini ngoBenjamin eBhayibheli asigijimeni incebe usikhombiseni labazalwane bazosukuma angeke sibagqugquzele bazosukuma bomkethu inini ufuna nisukume babone laba abangemva kwenu nisho ingoma ephasa ayigijimisayo ngifunda ukuthi uyokunikelisa ngeke kusi Nona, yebo.